Ningizimu Afrika nina bawaphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqhweni nina bakamdlobovane sanibingelele sanamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show. Namhlanje ke njengenjwayelo sihlelo Babu Dokotela babosizwe babujabulele. Babu Dokotela ake sikubingelele sibese siphinde sikwamukela ohlelweni lethu la namhlanje. Siyabingelela ubingelelo baba udokotela babo wesizwe babujabulile. Lapha mkwami angicela ukunitshengisa lento lena. Kufanele khona nizoyibona kahle ngoba nina nisenihluphile. La itafula lami lihlotshisiwe namhlanje yabo. Thelede ngeke ngizisuse khona nizobona. La lento yakhiwa abafowethu nodadewethu laba abanokukhubaza bokungaboni nongezwe nongakhulumi. Ibona ke laba different Plan Society of KZN at Umbilo 196 Umbilo Road. Ibona ke bangekhele lokho ngangenza bacela ukuthi ngibanikelele something then sengiyivula ke manje bengizothi khona nizobona sengiyayiqaqaza manje nakhe. Bacela ukuthi ngibanikelele ngabenzela umnikelo ngoba bathi thina abantu abamnyama asithanda ukubasiza uma ukuthi bacela umnikelo okuthina. Ngalondlela ke siyanqenqa ke nani ke ukuthi ke uma ukuthi ngeke yena ubona nje nanokuthi indawo enjalo abahleli kuyona yini abazenzayo yini abazidayisayo sibaxhase ke then mina bengibanikelela bengasho ukuthi naba banikele back kumina, meaning that what I'm saying with Plan Society in KZN I will bounce back like a rubber because anyone who instigate me we konje vese instigate now once kungichukuluza imadoda kufana lo ngitoleka yonke into umuntu osuke ngichukuluza nami I bounce back very fast. Ngizobanekelela ke futhi ngo10,000 rand. Ngizama ukuvula umnyango ukuthi sicela ukuthi laba bantu basizwe angazi badingani but mengibanika lo 10,000 rand bazobe ke bona sebeyabona ukuthi benzani ngawo ngoba mina ngeke ngibatshela ukuthi benzeni and then futhi angifuni ukushutha nabo izathu ukuthi ngingashuthi nabo because I don't want to use bona as my commodity in my business advert because YouTube it's all about advertising. Thereafter there's no way ukuthi I can use abantu bakaNkulunkulu abanokukhubazeka for my own business shootings. Ngithi ngizoshutha nabo ngibanikele lo 10,000 wena ongazi ukuthi yini 10,000 or 50 rand about 200 then a 60 uzoxhaphaza umuntu ngecamera ngento ekudoti nje vese. Babudokotela babesizojabulile ngiyabona into le uzobona into efaka ibhayi efaka into enabhabheri egaxa ibhayi noma nomqhawe lona oneimbungulu kwambona efake lento le khohla babudokotela babesizojabulile siyathobeka. Babudokotela ake simene umsebenzi nosuku. Topic yethu namhlanje soke sibhekela masithi adverse yokungavukelwa. Kodwa ake sibheke la babudokotela kunalamadoda lawa aphatha ama lipstick lamadoda agcoba imlomo. Thini uphawula wakho ngawo? Ayo Jason baningi emhlabeni. Uyazi into izibe serious ithi yona into okugcoba lo into okugcoba kanjani manje wena ukwenze njani? Lamadoda aphatha amazambak ake sibheke izambak into eyilonda wena uyithatha ugcoba lemlomeni baphatha ama Vicks abanye ke sebenesibindi manje sebephatha lipstick qobo athi leni ne banana flavor. In Islam do you also run around with lipsticks? No. What do you mean no? No lipsticks. Engishuthi ngisho lutho kodwa bafowethu ake nibheke nje lento ningaqali ukuba uJason ngeyiphansi. Uma ukuthi uJason vese ubonakala nje ukuthi uyikhwaya yoJason ukuthi uhambe noThar Street. Kwalelo uzolositshela usihleni nawe singabadoda uthi ayona into okugcoba lapho sengithanda ngoba amathakha shonephi. Uzokunani umlomo wakho ngoveze uyisigwegwe nje. Uyisikwenje uneqolo eliqine kabi uyisikwenje namahlamba ngathi ubasket hayi madoda ake nibheke nje kodwa asisho ngabo Jason Mentana kodwa siyanibona ukuthi ngigcwasa ama forms lo nifaka ama affidavit uthi nami ngiyafuna ngoba usa rehearse nje kulokuthi kanjena usa rehearse umuntu umone esehlike etaxini phuthuma endlini ufika uthatha into uyithi wallet and uthatha into okugcoba hayi cool angidle into ezibizalo ngikhohle into eziningi. Babudokotela ake sibheke la. Cacane ngoliveza ukuthi labafana sebeshime kakhulu labafana bama born free. Umuthi awusekho yini kanti ukuthi abantu bakwazi ukuthola intombi? Bayithola nje intombi esadawani. Iyabona into ezisidla namhlanje. Yabona ke la ke. Ungamisa iladi ke la. Ungenza iladi lenkukhu eziwu4 ubiza idalu zakhe ezingekho ezingenamsebenzi ezafa izabhajwa ungambiza njani umuntu obhajwe iTomstone
hayi manje sewenzela uma umsebenzi ubudget uzovuka kanjani la 17 lana bafa baxhaka bagcitshwa ngamatshe futhi ashimile labafana lapho yo ama born free ayashimile akekho umfana oshime njengomfana uhamba nama headphone shimane nje leso shimane nje lo kopandlebe lapha shimane nje lento shimane wani umfana oqala ufaka ama headphone ishimile lento leyana shimile nje lento ingane uzozini uma ufake lento lena ngoba even etaxini erobheni ehamba emole ehamba eliftini ufake lento ezothi ingane angasho lutho kuyona ubushimaneke lo kodwa umuthi sinawo bafana bami sinawo umuthi usinikhiphe lesigwade kunaso sinawo nje umuthi ukunikhipha lento iphele lento ukhuluma ama headphone ukwazi ukukhuluma nezingane nishimile niyatshelwa ke manje shimile nje kuphela nje ayikho lento yeni ngicina ukukhuluma nezingane lo TikTok lokuyiphenya nje kanti ufuna ukubukela eduzane uyasaba ukubabuka ubhekile nabo sangane lento yeni ayo indaba yishimana omkhulu ubuze enye into ake sibhekela Babu Dokotela masithi educate our youth about use of umuthi in forex. Ingane zethu ziyabhayiza imali forex iyadleka ngomuthi because uma uphethe into ufuna uphathe into ezokwazi ukuthi uma usebenza ngayo imali yakhe engadleki uforex ufuna ube nawo ngomuthi ingakushayi njalo imarket wena njalo uyaphaphama ngoba imali boyifakele isihambe yonke because awunayo into okusebenza ngani zami akiwa ngekhanda lapha yana nje sithi sifuna ukuthi i-youth yethu it better to have a youth that is rich rather than ukuthi sibe ne-youth engamaphara. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Uma uthi best time to be rich is now at youth time. Ngabuchaza ukuthini? Kunomuntu othi ufuna ukuhamba ephesheya awusebenza phesheya kuze uthi umebuya be rich uqonda ukuthi umebuye semdala eze South Africa abuye nemali eyamadola noma amapound noma ama euros esemdala ezo no the best time to be rich is now abafana bami bose sibangenza encane into efuna ngabe niyayenza manje is to design ama website ngoba nifundile verse ukuthi umsebenza notho design ama website uma usudesign website yakho advertise umsebenzi wakho through using your website so that i-worth yakho uzoyi-accumulate wena manje. You don't have to wait to be older ukuthi uzoqala ukuthi ube nemali and the time to be rich is only now and if it's not now it won't happen at all because uma kumanje unayo imali oyithola ngandlela thize ewu-700,000 leyo mali leyo ungathatha u-400,000 uyothenga i-franchise. Umncane ungaka ungaba ne-franchise umncane nje ungaka ube ne-franchise ushaya ingane strong kodwa wayeke ungaka nje ushaya ingane strong kodwa ube ne-franchise mase sikunikeza into ozoyithatha lento oyigqiba emfuleni ikwazi ukuthi i-franchise yakhe isebenza ngendlela. Babu Dokotela ukuthi nje your time to be rich is now, don't wait ukuthi uzuguge. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kunocwaningo la olenziwe Babu Dokotela phithiwa elifeza ukuthi umnotho wethu wase-South Africa unganyelwe uphinde futhi ugadwe i-youth ikakhulukazi kuma-taxi and nama-securities ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Babu Dokotela babesizwe bawujabulile in order to ukuwisa umnotho we-South Africa it's so easy or anywhere in the world especially in South Africa because South Africa is tilted to the verge that it can fall on its own. If kungadeleka 1 week or taxi driver bonke e-South Africa without favor or benefit but badeleka nje just 1 week zima imoto qum phela mase kudeleke wonke ama-security within 1 day ama-security etelekile wonke ama-ATM angabe evulekile meaning that asikho isitolo engeke kutatshwe kusona ngoba abantu angabe befuna ukontshontsha akekho umuntu ozobaphazamisa 1 day kuteleke imesithatha lentsha le esikhuluma ngayo driven youth amaphoyisa omgaqo i-youth same day alomaphoyisa omgaqo engekho e-police station engekho ukhona baba abadala abasindwa ama-applet kukhona bona kuphela
believe me ngeke uphinde ukwazi ukwenza affidavit ukuvula icala kokwenza lutho because there is no way ukuthi ungaya lapho ngokuthi ama-tax awekho. Ngeke ukwazi ukuphumela lapho ngoba emgaqweni uyasaba ama-security awekho ey'tolo. Ngizama ukuveza ukuthi umnotho wethu it is driven by youth and guided by youth, but we as adult sihleli emaparliament sigogela khona silala khona, and with our people on the ground they should be elevated to a better position, in a position whereby they cannot sleep. Kunabantu ngempela obona ukuthi abalali ngoba bezele, balala ngoba bebadala. Lo muntu ufuna ngabe usekhaya esulele. Manje uma kuvuka amaqembu angeyona i-opponent yabantu abadala, amaqembu eza negazi elisha, new blood, new breed. I'm not pro-EFF, but amaqembu afana no-EFF, abantu abaphethe igazi lisaphilayo. Angayi ukuthi kuthathwa abantu kuthiwa bosebenza abantu ufike balale bonke, kulale kuzikulale nje upresident. Kwayena aphinda alale. Hayi wengizwe. Mayenzeke lento yokulala nje wakulala ozaweni kanje. Bese kuzolala nawe uzoyithola lento ukuphuqa umqhele lo ugqokayo. Uhambe olala kwenye indawo. Sifuna ukuyiveza lento ukuthi i-youth yethu is been highly exploited. But now ngathi yak-enjoy ukuba exploited. Uma ufika esibhedlela uvinjwa i-security, umuntu omusha. Uphotha esibhedlela uzophusha isiguli, umuntu omusha. Inesi ozokhuluma nayo, umuntu omusha. All those people, they merit nothing when they retire. There is nothing to offer, there is nothing to show. Ama-security are grossly underpaid. Awukwazi ukuthi ungagada umnotho ongaka wezwe linabantu abaningi anga almost 70 million we-population, kodwa still wena imali yakho ihola ayifiki even 10,000. Sithi akwenzeke something about intsha. Intsha ayikhulumele ikhuluma ilanguage yayo esho ukuthi siphuwa sicela ukusizakala. We cannot take this anymore. We cannot take this anymore because sekucacile ukuthi we as abantu abadala, we are not doing anything. We don't even help them if befika kuthina with the business concept. Ecala nje concept athi nje ucelwa nje ukuthengela into ukuthi athi umntwana efike kwena une business une car wash athi uhlala kule rest le ekhaya bebengamfakela imali ukuthi nokuthi ubecela nje just ukuthi umthengele ukudla uthi ubuza ukudla mali athi ufuna ukudla just kwa 450 okunye uzozibonela. Wena uthi hayi anginayo ibudget enjalo because umuntu omdala ufuna ukubona umuntu omusha ehluphekile. This is the right time now ukuthi we are raising the new generation kaBabu Dokotela Pty Ltd ezothi stop abusing abantu abasha. Let's help youth. Let's help the girl child in youthful. Let's help the boy child in YouTube. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Kunomuntu othi njengamanje Babu Dokotela ngixakekile, ngiyahlupheka, ngifuna into ezongisiza, ngifuna into ezongiphakamisa. Nginemoto la egcekeni izinqwaba kodwa imali ayikho. Lo muntu Babu Dokotela angakwazi ukuthi athathe imoto ezenayo kuwe okanye kufanele athathe imoto ayidedele noma ithatha abambise ngayo then bese ethola imali azolanda lento. Siyabonga kakhulu ngohle umbuzo wakho. Ngizoyipaka phi nalo moto? Ilo moto ezo16 ngizoyipaka phi ngoba ngeke ngivese ngibe nemoto edlula i-taxi rank yangakini. Yazi imoto zazo i-taxi rank zangini izipaka zibu13 ekseni. Ezo4 ziyazwinga. Manje ke angifuni umuntu omuntu ungayilethi imoto yakho la kumina. Lento ikhuluma nawe nje. Yabona ipikho nazo endlini. Sinkulu kakhulu kwazona. Awuyidingi isound engaka endlini. But even ubuka i-TV ubukela phansi because une stress ukusihambile. Wakushenela endlu yakhe eyihholo. Nalengane ezothuna leyo verse bongayizaleke leyo wafika na verse uyathanda abantu abazele. Wafika na le kade ihlaza kakhulu mfane namanolo enento ezidread kade kukhomba ukuthi ungakhuluma nje noma wena sebekushiyile kusenale ndlela yakho eyihholo isound enkulu i-TV ongazi ukuthi uyokwenzana ngazi ukuthi i-petition wayona nemoto ke ezimile la egcekeni kunezinto eziyivalue ebamba impilo yakho verse ongadedela lezi zinto ukwazi ukuthi ngayo in exchange or in return you can get something ongathi uma ufika lapha Babu Dokotela nginemali engaka kade ngiphila kanje mina ngifuna ukukhuluma iqiniso usho Babu Dokotela mina kade ngishaya ikhebuli kuhulumeni sengikhathela ubugebengu Babu Dokotela entweni ade ngizenza Babu Dokotela mina kade ngijama ama truck bengiphatha ijamming signal i24 channel sengikhathela ubugebengu sengithe angithatha isinqumo ukuthi ngise kwena ngiphethe 100 ngicela ungenzele into yokuphila Babu Dokotela bengenza umsebenzi ongemuhle bengidayisa ngumzimba ngiyindoda ngilala namanye amadoda sengikhathele lonto iyangihlaza iyangehlisa ngiyabona ngeke ngimele impilo nje ngiphethe imali engango 30,000 ngicela ungikhumule kuhlupheni sifune ngoba lezi zinto nazo it's just too much you don't need these things
Believe you me, we don't need. Yabona wathatha imali wayimosha wathenga oGucci. Lapho oGucci manje ukwazi ukurenta ngapho. Yabo. Awukwazi ukuthi ungathenga ijacket ka35,000 ujeje usilele ekhanda. And le jacket currently once yalenga lapha kuwena ine value ka 1,000 rand. Musu uthi uyoyisa kwi pawn exchange. There is akekho umuntu ongakuphona ngejacket ka35,000. Akakunika 1,000 athi mina ubuzwe la jacket yakho uyifuna. Angizoyenza ukuthi kunezinto ehleli nazo. Lento ngathi ngikhuluma nomuntu othi Babu Dokotela ngathi ukhuluma nami. Mina ngisanda ukuthenga ibhanda ngo15,000 la lento khona igama ibhanda libiza kakhulu. Elinye lu25 yabona ekhanda ethi ukhoza. Ilu25,000 lelo bhandi. Akazi uyithengelana. Kodwa manje impilo imjikela. Esikoleni kade lectureisha through iCovid badilizwe and abasabuyiselwa. And lo muntu unazo zonke into eze expensive angazidingi. Nkosikazi usekhathele ukumondla, nkosikazi uthisha and wenza yonke into, nkosikazi ubuya kuphekela wenza yonke into, akunika ukudla, akunika ikhekhe, ayikho into angakunika yona, kodwa nje wena ufana nedama elilenge esifubeni. No, do something about impilo yakho. Babu Dokotela bayosizibojabulisa siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela advice yokungavukelwa. Ngabe i-black stick ingakwazi na ukumsiza lo muntu? I-black stick ayenzi lutho ukuthini. Kodwa ngizoke ngikhuluma nje abantu besilisa. Vala amadlebe navese usemncane usanda ukugana ugqoka upinki manje. Akunika sikakhulu mna. Abagomede bakuwinile. Abu, when are we getting that video for pink dress? That one is gonna be with us this Saturday. This Saturday. A man will be in pinky. Yabona kunento eziyo amadoda ambalwa engifuna ukukhuluma nawo. Bekuyi weekend. Nkosikazi wakho akwenzela konke. Into esuke yenzeka izingane zathi ziya kwi birthday party kaSibanibani. Zahambe kanye nasala nonkosikazi najamelana. Unkosikazi ushefile leso sikhathi. Ayivuki Dokotela unetshebe unkosikazi. Akazi. Ushefile sikhathi ayivuki. Igoba ibhekile. La unkosikazi usekubuza baba usebayizama lento engengizwe kuthiwa Babu Dokotela uthi unayo black stick. Ayingeke izinto za YouTube akezithembi. Athoda baba ufuna ukuyizama mhlamba ake sibone ekseni nixoxe kuze kushaya u8 ayivuki. Madoda niyibonile inhlupheko ihlazo bekulona. Ukuthi izingane zingekho umuzonke ungakhonkotha nje kuphela. Wena uhlula ilento nje. Ishefiwe ime kanje. Ungathi VW iBeetle. Igobe ngaphambili ithe kanje akho lutho ayivuka. Madoda iyekana ukuyihlaza. Lento le yenu. Ikhothe lento lemuso ubona ukujahile bese nikhotha. Uye egarage usophuthuma. Ufika uyivula bese ihlala yazi ihlala plant emotweni. Remove kwebhoni ebhuthini ukuvula lapha esondweni ifakwa lapho. Bese nikhothe lapho ikhotha usheshe isabe uphuza amanzi khona le garage uphuza amanzi. Athi nkosikazi wenzani uthi hayi abantu bengayivala yase ngibona abantu bengayivalanga. Athi ngiyakubona uyovula ngathi no uyokhotha lento. Uthi usukubuza base bancane active ukubuka into ezibhedayo. Uzolizwa itende liphakama liphusha lithi hayi shona khona. Hayi shona khona. 500 rand emkhulu. Sidila namakhehla sifuna ukwenza abamadoda. Amakhehla shintshe libe umfana bring umfana kuvuka itende ngamakhelwane. Ngoba njengoba ngisho nje lento engiyishoyo uyayazi ikwenzile. Ingane bezingekho. Nisele nonkosikazi. Ishefi welento ibheke ezansi mekanje yakuhlula. Ngiyeke ngiyifundiswa lezi nomlomo ebovu lezi zikhotha izibe ebuhlungu into ehlaza kubuhlungu ngicela ukulala. Thatha lento ke mkhulu. Yoze uyikhothe vese alivuke. Thatha lento. Siyabonga. Nawu, ngiyakamnandi. Asikhothi.